Ngihlala phansi ngibingelele kumfundisi, ngibingelele abefundisi bonke, ngibingelele abavangeli, ama-deacons, omama, obaba, obhuti nosisi, abantwana abancane ngelihle igama leNkosi yethu Jesu. Ngibingelele izisebenzi zonke ngelihle igama leNkosi yethu Jesu. Amen. Ngolesihlanu besinemkhuleko, inkonzo yomkhuleko yabesifazane. Ngizocela ukubonga bonke abaphumelelile egameni lika Jesu. Haleluya. Bekumkhuleko wethu wokugcina sihlangene onyakeni singabesifazane. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Umkhuleko ubalulekile bazalwane, umkhuleko uyadingeka. Haleluya. Usungamane uphuthe kuzona zonke mhlambe ezinye izinkonzo, kodwa at least umkhuleko kumele wenze sure, haleluya, ukuthi uyaqabula kona konke bese uyaphumelela emkhulekweni. Haleluya. Ngizocela sifunde izwi leNkosi. Sizofunda ngokaJohn 17. NgokaJohn 17. Ngizocela umfundele laphana sisithe from verse 1 to verse 3. uJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini, wathi, Baba, isikhathi sifikile. Khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokho uyiphile amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu, ukuba bazi wena, uNkulunkulu wedwa oqinisileyo, nomthumileyo uJesu Kristu. Baba, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linjengenkemba esikanhlangothi zombili, izwi lakho liyahlukanisa umnkantsha nethambo. Namanje uNkulunkulu wethu ukhuluma ngalo izwi lakho, uligcobe, vula ingqondo yethu uNkulunkulu wethu, vula indlebe yethu yakomoya, sizokukhuluma kwakho ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje bazalwane, ngiyathanda ukuthi sibuke le ndaba yokuphila okuphakade. Kuyenzeka kwesinye isikhathi sikholwe bese siyakhohlwa ukuthi kunesithembiso esinikiweyo labo abakholwayo esingukuphila okuphakade. Uma ngabe ke wenza into ungazi ukuthi yini into ozoyizuza egcineni, uyaye uthi noma ukhathala ungayihluphi ngokuthi uvuke, yabona, ungayihluphi ngokuthi ube nento ezokukhumbuza ukuthi mangiphikelele ngenxa yokuthi khona into engizoyivuza egcineni. So uma ngabe singabazalwane kubalulekile ukuthi sazi ukuthi kulento yethu yokukholwa yini into esiphikelele kuyona, yini into esiyijongile egcineni. Haleluya. Sijonge lokuphila okuphakade. Haleluya. So ukuphila okuphakade kuyenzeka kwesinye isikhathi sikhohlwe, sinake izinto ezisendleleni ukuthi ikuphi ekumele ukuthi mhlambe sihambe nake endleleni, iziphi izinto ekumele ukuthi siyibenefite endleleni yokukholwa. Kodwa injongo yethu ilapha ekuphileni okuphakade. Uma ngabe singakutholanga noma singakufumananga ukuphila okuphakade, kusho ukuthi ukukholwa kwethu bekuyizeleze. Haleluya. Ukuphila okuphakade ke ubazalwane akusiyona into esigraspa manje, kodwa into esizoyithola egcineni. Haleluya. Sihamba sisekuphileni, kodwa egcineni kumele ukuthi lokhu ke okuphakade singaphunyukwa ikona. uJesu la simthola ekhulekela abafundi bakhe, kodwa uma ufunda lesasihloko sithi
umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Haleluya. Okusho ukuthi ke thina nathi singenile kulomkhuleko uJesu awukhulekayo. Haleluya. Uthi uJesu njengalokho uyiphile kusho ukuthi indodana amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Kulento yethu yokukholwa kulohambo lwethu lokukholwa umuntu ekumele simazi kumele sazi uNkulunkulu yena yedwa oqinisileyo. Maningi kamaqiniso esihlangana nawe endleleni kodwa iqiniso uKristu Jesu akhuluma ngalo iqiniso athi yena uyindlela nokuphila neqiniso. Haleluya. Iqiniso elifumaniseka kuyena uKristu Jesu hayi izinto esizizwa ngaphandle amaqiniso abuye ajike. Haleluya. uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu oyiqiniso yena uqobo lwakhe. Lithi izwi lakhe uma ngabe ufunda laphayana kwincwadi yamaHubo 100 nguye osidalile akusithina. uNkulunkulu weqiniso loyo. Uyena osidalileyo okusho ukuthi singakwazi ukuphinde silalele izwi elishiwo uyena ngoba uyena owazi ngathi akekho omunye owazi ngathi. Ukuphila okuphakade yinto usuku nosuku ekumele ukuthi udlinze ngayo ukuthi kambe mina lokuphila okuphakade ngiyakuthola yini uma ngabe ngisaqhubeka ngihamba ngalendlela engihamba ngayo. Kuyenzeka endleleni sikhohlwe ipurpose uNkulunkulu asibizele yona. So kubele ukuthi endleleni wenze sure ukuthi usambambile lo uNkulunkulu oqinisileyo futhi usambambile uJesu Kristu amthumileyo. Ziningi izinto ezike ikhulumeke uthola ukuthi abantu baqhamuka nama revelations amasha esingawazwanga. Haleluya. Kodwa uma ngabe ufunda izwi likaNkulunkulu uyalithola ukuthi uNkulunkulu yini adinga ukuthi siyazi. Enza sure ukuthi lencwadi yomthetho uyayidla ubusuku nemini and udlinza ngayo. Musa ukuba umzalwane othanda ukulalela abantu. But ibe umzalwane ohlala ezwini likaNkulunkulu udle izwi likaNkulunkulu ukuze wena ukwazi ukuthi usinde ekugcineni. Kunencwadi esiyifunda njalo uJohn 3. Ngicela siwufunde bazalwane. uJohn 3 sifunde laphana ngicabanga ukuthi awungiqayele ku verse 14. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Amen. Lokuphila bazalwane kusendodaneni engoKristu Jesu. Hallelujah. It's a pity esikhathini esikusona sithola ama messages amaningi kakhulu. And ngesikhathi sithola lama message sigcina sibamba wona bese siyeka imessage ekuyiyona eyiqiniso esayizwe eqaleni. Hallelujah. Ukuthi umuntu ukholwa ngaye ukwamkela uKristu Jesu. Lithi izwi likaNkulunkulu bonke abamamkelayo baphiwa amandla okuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. So uyabona ukuthi lezi zinto ezindala esithi thina ivangeli lakudala iyona nto ephilayo leyo.
Uyakuyibona ngelinye ilanga ubhekana nokufa kodwa ungamboni uNkulunkulu ngenxa yokuthi ukuyekile lokhu owafika ngake ekukholweni wasubamba izinto ezihamba nomoya. Umuntu ukholwa ngaye uKristu Jesu. Lithi izwi likaNkulunkulu lasifunde khona njengakuba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Namhlanje uma ngabe ukuphakamisa uKristu Jesu abantu bakutshela ukuthi awukwazi ukuphakamisa uJesu ngoba yena uyindodana, kumele siphakamise uNkulunkulu. Lithini izwi? Kumele kwesinye isikhathi udlule ebantwini bese uya ezwini. Iyona reference emile leyo, iyona reference ekwazi ukuthi ikutshela ukuthi ikuphi ekumele ukuthi ukwazi. Siphakamisa uKristu Jesu njengalokhu yaphakanyiswa inyoka ehlane ngoba yilowo nalowo okholwa yiyo unokuphila okuphakade. Asiyikholwe bazalwane le ndodana engoKristu Jesu. Noma ngabe kuthiwa sikholweni uNkulunkulu, uNkulunkulu munye, ungubaba, uyindodana futhi ungumoya oyingcwele. uNkulunkulu oyedwa bazalwane. Ngesikhathi ke thina ke sesihlukanisa, haleluya, ubheka ukuthi awuzukuduka yini. Ngoba bakuhlukanisela ngoba vele isikhathi esiphila kusona isikhathi la operator khona umphiki Kristu. So ke uzodunga ingqondo zethu ukuthi sibone ngazathi ayikho right into esayizwayo. Haleluya. Ukukholwa kwethu ukuze sizuze lokuphila okuphakade kusendodaneni. Onendodana unokuphila okuphakade. Haleluya. Uthi uJesu ongivumayo phambi kwabantu nami ngiyakumvuma phambi kwaBaba nezingelosi. Niyawabona lamandla kuKristu Jesu. Amandla awanikiwe. Haleluya, phezu kwayo yonke inyama. Iwona lamandla nathi eswamkelayo. Haleluya. Ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade kusekubambeni leli qiniso elinguNkulunkulu. Haleluya. Nalo amthumile. Kuyenzeka kwesinye isikhathi sigqoke kahle and sibe show ukuthi hayi siyamjabulisa uNkulunkulu mhlambe ngokugqoka kwethu, size sizonikela sithi siyamjabulisa uNkulunkulu ngoba thina siyanikela, sithi siyamjabulisa uNkulunkulu ngoba size enkonzweni ngezikhathi zonke, but usenaye yini indodana? Haleluya. Ngabe le ndodana isakhona yini? Ngabe le ndodana usakhuleka yini kuyo? Ngoba uthi lithi izwi likaNkulunkulu yena wanikwa igama elikhulu elingaphezulu kwawo wonke amagama ngaphansi komthunzi welanga. Haleluya. That is why bazalwane kubalulekile ukuthi simkholwe uKristu Jesu. Haleluya. Yiloko ngizonirevive namhlanje, ngizonikhumbuza ukuthi hayibo kukhona ukuphila okungunaphakade ekumele ukuthi sifinyelele kukho. Indaba yethu ayipheleli labazalwane. Ayiphelele kuphatheni kwethu amaBhayibheli ekwazini abantu bazi bonke ukuthi hayi uyakholwa lo, uyakholwa. Kodwa wena uKristu Jesu uthini ngaye? Noma uthi uma ngabe uvangela ebantwini uthi hayi wozane ebandleni engikhonza kulona. Uthini ngoKristu Jesu? Ngoba ubufakazi bethu kumele kube kule ndodana bazalwane. Haleluya. Ngizocela futhi sithe sifunde lapha ya ekaJohani ekaJohani yokuqala. ekaJohani yokuqala sifunde chapter 3. Mhlambe siqale ku verse 13 sime ku verse 15. Ningamangali bazalwane uma izwe linizonda. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane.
ongathandiyo uhlezi ekufeni. Lowo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho mbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Amen. So bazalwane, kunemthetho uNkulunkulu asinike yona ukuthi uma siya kuloku kuphila okuphakade kumele kube nezinto esingaphunyukani nazo. Kuyenzeka ke kwesinye isikhathi sikholwe sibone sesikholwa kahle kakhulu bese sikhohlwa ukuthi uthando kuyi part and parcel yaloku kukholwa kwethu. And kuba lula ukuthanda umzalwane owenza kahle kodwa umzalwane ohlulekayo endleleni bese sithi singamthandisisi kahle. Izwi kaNkulunkulu ngiyalithanda uma lithi masidede kukho konke okubi, kodwa ngilithanda uma lithi masidede kukho okubukeka, haleluya, okubukeka kukubi, haleluya. So kuyenzeka kwesinye isikhathi sibone thina kukubi, haleluya, ukuthi abazalwane abenzi kahle endleleni, kodwa naloko okubukeka ngoba ukungamthanda umzalwane kubukeka kukubi. Umthanda kanjani uNkulunkulu ongambonanga ube uhluleka ukuthanda umzalwane? Uma singena lokuphila, ukuphila singena kona ngoba uNkulunkulu sikwazile ukumtshengisa ebantwini bonke. Kumele abantu babone bazalwane ukuthi thina singabalandeli baKristu, uthi uJesu abantu bayakunazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Haleluya. So lokuphila bazalwane kukhona indlela eyenza ukuthi sihambe ngayo bese siyaphunyukana nayo. Noma singamshumayela uJesu kodwa mesingamlingisa uJesu sihlulekile. uJesu ufikile wasitshengisa uthando bazalwane. Ngoba thina sasikude nalokukholwa, sasikude noNkulunkulu, kodwa ngenxa yokuthi uJesu wamthanda umuntu, wanikela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. That is why namhlanje singabantwana bakaNkulunkulu. Wena pho uba nokunika igunya lokuthi kube khona ungamthandi. Ukuze lokuphila singene kona masibe abazalwane abathandayo. Masibathanda abanye abazalwane. Masibathanda abantu esiphilisana nabo. Ngoba kungenzeka ukuthi lo wamakhelwane umbone isigebengu kangaka awuzange uyiplay irole yakho. Asithande bazalwane, sibathanda abanye noma benza kambi, thina sibatshengisa uthando. Ngoba mesibatshengisa uthando sizobazuza, sibazuzele kulombuso. Khona kade engibuza on Friday uthi kumina, "Hawu bengithi umkamfundisi manje ngikubona uhleka nalabafana abafika lana." Ngithi mina ngihlekela nombani. Ngoba vele uma engihleki yona ndlela engibazuza ngayo. Kuyenzeka abantu babe nendlela bona abasidefine ngayo, but akumele sivume ukuthi siye ekulahlweni just because bona bafuna ukuthi sifane nabo. Angikwazi ukuhleka nabantu abahleka nami bese ngiyeka abantu abangahleki nami, kanti mhlambe bekuyilona kuphela ithuba lokuthi ngibadonsele kuloNkulunkulu. Musu kuvuma ukuba umzalwane ohamba nabazalwane kuphela, kuthi labantu abaye kulahlweni bese wena utshengisa ukuthi awubadingi eduze kwakho. Asidonse bonke abantu ngoba lokhu kuphila bazalwane kwanele bonke abantu. Haleluya. Uthi uPaul umsa wakhe usanele sonke. Usanele sonke bazalwane. Asibe abazalwane abanoqonda. Ekuhambeni kwethu masibe abazalwane abanoqonda. Akangabikho umuntu ongafinyeleli ekwazeni uJesu njengenkosi nomsindisi evinjwe uwena. Ngoba uyamvimba uma ngabe ungalenzi leli qiniso. Asibe abazalwane abathandayo. Haleluya.
uthando luyadingeka. Uma ngabe uqhubeka nale ndaba ithi masingathandi ngezwi. Haleluya. Ukholwa kwethu akungafuna maneki emazwini amaningi, kodwa ukuhamba kwethu makushumayele uJesu ophilayo. Haleluya. Lowo zonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho mbulali onokuphila okuphakade ukuhlezi kuye. Mesingathandi bazalwane singababulali. Sibabulalelana abantu bakaNkulunkulu. Sibabulalelani, sivumelani ukuba ma-partakers ekubulaleni. Ngoba yabona umuntu ngesikhathi ungamnikezi ithemba, ngesikhathi umlahlisa ithemba, ngesikhathi umtshengisa ukuthi uwuzero, uyambulala lowo muntu. Kodwa ubungamnikeza i-chance yokuthi naye ayibone ukuthi uwumuntu. Yazi ngesikhathi uvula izandla uyayibona ukuthi hawu mina bani. Ngoba uyazi ububi bethu bazalwane buphambi kwethu njalo. Ububi bethu akekho umuntu ongabufihla phambi kwethu, busuke buphambi kwethu. Kodwa ngesikhathi umuntu umtshengisa, umnikeza that benefit of the doubt, uba nethemba. And uyavuka kube uyena oyibuzayo ukuthi kambe bengalungisa kanjani, ngingaqala kanjani ngiphinde ngenze kahle. Masiba bazalwana babuyisa ithemba, ngoba sonke siyakudinga lokuphila. Haleluya. Kunencwadi engiyithandayo bazalwane, abaseKorinte bokuqala uchapter 3. Lapho khona uPaul ekhuluma uthi mekhuluma nabaseKorinte, abanye bathi bona bangaba Apollo, abanye bangaba Paul. Uthi kodwa munye or sinye isisekelo singuKristu Jesu. Haleluya. Uthi uma ngabe thina sibambe lesi sisekelo esinguKristu Jesu, uthi siyakusinda. Haleluya. Uthi umuntu ke kudepend ukuthi wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Abanye bakha ngegolide, abanye bakha ngotshani, abanye bakha ngokhuni, abanye bakha ngesiliva. Kodwa umsebenzi womuntu nomuntu uzotestwa. Haleluya. Uma ngabe umsebenzi womuntu utestwa, haleluya, utestwa ngomlilo. Umlilo uma ngabe igolide lingena emlilweni liphuma likhazimula kakhulu, okusho ukuthi labo imisebenzi yabo injengegolide bayakuphuma bekhazimula kakhulu bese bemukeliswa umqhele wabo. Kepha labo, haleluya, imisebenzi yabo mhlambe enjengokhuni noma notshani iyathi meyingena emlilweni ishe, lowo muntu uyakuphuma ebonakala ukuthi uphuma emlilweni, kodwa yena uyakusinda. Haleluya. Yini isisekelo singuKristu Jesu. Ngifuna namhlanje uyibheke ukuthi isisekelo sakho ngabe sisanguye yini uKristu Jesu, noma isisekelo sakho singumuntu obone mhlambe ehamba phambi kwakho, wakholwa wase wabambelela kuyena. Kuyenzeka uthola ukuthi asisakhonzi uNkulunkulu kodwa sesibambelele ebantwini, singalenzi lelo phutha. uPaul kule ndaba uclarifya leyo nto ukuthi yena noApollo bayisebenzi. Haleluya. Okusho ukuthi ukukholwa kwethu akumele sikunamathiselise kumuntu, kodwa kumele sikunamathiselise kulesi sisekelo esinguKristu Jesu. But indaba inkinga uma ngabe sithi thina sikholwa uKristu Jesu kodwa singahambiso kwakhe. uKristu Jesu many a times usitshengisile ukuthi ukukholwa noma uma ngabe singabalingisi bakhe kumele ukuthi nabantu sitshengise ukubathethelela. Ngelinye ilanga baletha kuye owesifazane obanjwe oqotsheni, bathi nangu simbambe oqotsheni. uMose wathi abenze kanje kumele sibakhande ngamatshe. uJesu uyababuka, ubhala phansi, bese uJesu ongenasono akaqale amkhande ngamatshe.
bangaki thina sibakhanda ngamatshe? Bangaki sibakhanda ngamatshe? Ngoba kwesinye isikhathi amatshe amazwi esiwakhuluma ebantwini, and sihamba size siyawakhuluma lamazwi ngisho ey'nganeni zethu. Awusakhumbuli, awusenazo ngisho iy'nseka zokuthi lokho kodwa-ke wavundla kumina. Siyawasho lamazwi just because thina sesilibambile leli qiniso and siyibona ukuthi thina sesiphakathi ezulwini. Uma ngabe singathandi, singababulali. Akekho umbulali onokuphila okunaphakade. Uthi uJesu abamkhande ngamatshe, but labantu babonakala benyomuka kusukela kwabancane kuya kwabakhulu. Usala uJesu unalo wesifazane, uyabuza uthi baphi abamangaleli bakho? Ngoba uma sithi asinasono siyayikhohlisa, lithi qiniso lingabikho kithi. Kodwa uma sizivuma izono zethu, yena uthembekile ulungile ukuba sithethelele kukho konke okungalungi. uJesu uyamxolela lo wesifazane uthi hamba ungaphindi wone. Nathi bazalwane besingenza njalo, besingabathethelela abantu mhlambe abasonile thina, besingabathethelela abantu mhlambe esibabone bengenzi kahle, bese sibayisa kuNkulunkulu sicela ukuthi uNkulunkulu akazambule nakubona. Akekho umuntu bazalwane ongayideserve second chance. Akekho umuntu odeserve ukuyemlilweni. Haleluya. Ngoba lo mlilo oyisihogo umlilo ongapheli bazalwane. Kodwa sonke besideserve uthando lukaNkulunkulu, bese udeserve lo musa ukuze siye kuphileni okungunaphakade. Haleluya. Kuyenzeka kwesinye isikhathi size sibambe izambulo ezinkulu. Haleluya. Kodwa nansi indaba ebukeka mhlambi iphansi ukuthi uJesu sasindisa nanamuhla, and umuntu uKristu Jesu yena wadela ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Haleluya. Okuyimina nawe ukuze thina sizuze ukuphila okungunaphakade. Masingakiyeki lokhu, masingadebeseli isiphiwo esikhulu kangaka. Kunendlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu, kodwa isiphetho sayo singukufa. Haleluya. Asingahambi ngalendlela bazalwane, baningi abahamba ngayo, kodwa isiphetho sayo singukufa. Mase kuba nalendlela ebukeka imncingo. Haleluya. Lendlela ebukeka incingo ababaningi abayithandayo. Haleluya. Ngoba isho ukuyikhohlwa wena, isho ukulahla konke, mhlambe ngisho ama-assets akho uwadele ngoba ufuna ukuthi uNkulunkulu athokoze ngawe. Besingalandela uJesu, besingaya kuye. Haleluya. Simncenge ukuthi akasithethelele, simncenge ukuthi akavuselele kuthina onembeza, akavuselele ukukholwa kokuqala. Haleluya. Ngoba ngesikhathi siphenduka sasinganjena, zasingelikhuni kanje inhliziyo zethu, kodwa manje inhliziyo zethu zilikhuni. Ebemaningi namavesi esesiwazi, kodwa zilikhuni inhliziyo zethu. Sivalile, sivala naleli zulu, kodwa kubhlungu sogcina singalingenanga ngoba senzi kahle phambi kwaNkulunkulu. Ukuphila okungunaphakade wonke umuntu angangena kona kuphela uma engabe eyamkela le ndodana enguKristu Jesu, bese siyaphila kuye, sihambe sithanda yena kuqala, bese sithanda abantu bonke. Haleluya. Ukuze uNkulunkulu, haleluya, abe nomusa kithi. Ubengasthethelela, ubengasamkela futhi uma siyibuyisela kuyena. Kuningi bazalwane okwenzeka endleleni, mudunyaka uqalile ubona izinto zenzeka mhlambe zingaphumeleli ngalendlela obufisa ngazo noma obukade uplane ngayo, kodwa uNkulunkulu akumshintshe ukuthi unguNkulunkulu. Haleluya. Uthando asithando ngalo
alikaze lize lishintshe. Haleluya. Thina kwethu ukuthi masibekezele bese siyaphikelela emgomweni. Haleluya. Haleluya. Akekho umuntu ozonda umzalwane wakhe, haleluya, ongumbulali, ongangena kuloku kuphila okungunaphakade. Bekuyilokho okusenhlizweni yami ukuthi masihambe siqondile, masihambe siqwashile ukuthi uJesu uyabuya. Akangabuyi uJesu thina sifumaniseke sesikude naye, sesiphumile eqinisweni lakhe, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Elasikhuleke. Baba wenu uyaphila, Baba wenu uyathethelela. UnguNkulunkulu ongabheki njengabantu, unguNkulunkulu osinakekelayo. Nguwena omkhulu kunakho konke, nguwe osidalileyo egameni lika Jesu. Siyabonga ekseni ukuthi wena Nkosi usithandile ngothando olumiyo njalo. Siyabonga ekseni ukuthi uNkulunkulu wethu awusidelanga, awusilahlanga, nakalokhu ude usikhumbuza ngothando lwakho. Haleluya. Oluphile abantu bonke. Namanje ke uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyazibuyisela kuwe egameni lika Jesu. Masingaphulukani nokuphila okungunaphakade, ngoba thina sizibone sesingcono, saphakama saze saphakamela wena uqobo ngegama lika Jesu waseNazaretha. Silungisise siyibandla lakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Wena unguNkulunkulu osinakekelayo, unguNkulunkulu osithandayo sonke, unguNkulunkulu othethelelayo. Sibheke ngabanye ukwahluleka kwethu kukhulu, kodwa umusa wakho mkhulu kakhulu. Ngegama lika Jesu waseNazaretha siyazibuyisela moya weqiniso. Ungavumi ukubunyawo lethu lishelele, ungavumi ukuba omubi adlale ngathi. Ngegama lika Jesu waseNazaretha masihlale kuwe namazwi akho ahlale kithi, ngokuba lithi izwi lakho singenze lutho ngaphandle kwakho. Siyakubonga uNkulunkulu wethu osithandayo, siyakubonga uNkulunkulu wethu oyingcwele. Nanti ibandla lakho Nkosi silinikela kuwe egameni lika Jesu. Ungavumi nabo ngegama lika Jesu waseNazaretha. Masihambe sikuwe sigxilile uNkulunkulu wethu, amehlo ethu ejonge kuwe. Wena ungumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Ngegama lika Jesu waseNazaretha sigcwalise ngokukholwa, ngoba lithi izwi lakho akwenzeki ukukuthokozisa ngaphandle kokukholwa. Moya weqiniso, siyakubonga ukuthi namanje unathi ngegama lika Jesu. Phakama uNkulunkulu wethu, sinciphe thina ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga, siyakubabaza, umsebenzi wakho mkhulu uyamangalisa. Namanje ke uNkulunkulu wethu oyingcwele, take control over our lives in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Ngalesi sikhathi ngiyalivula ithuba bazalwane othi mina angikaze ngimamukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngithi namanje uJesu sayivulile izandla ngegama lika Jesu Kristu. Ungeza ngaphambili sikhuleke nawe egameni lika Jesu waseNazaretha. Ungeza ngaphambili uma umdinga lo Jesu, ngoba uJesu, haleluya, akazange azahlulele umuntu, ngoba uze emhlabeni ukuba sibe nokuphila, sibe nakho ukuchichima. Othi uyamdinga lo Jesu sizokhuleka naye, ngoba singashumayela singakwenza konke, kodwa uma engabe ungazani naye, ungamvumanga naye, akayi kukuvuma. Uyakuphika phambi kwaBaba uNkulunkulu naphambi kwezingelosi
egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ngiyasho futhi okugcina, omdingayo lo Jesu angeza ngaphambili, sikhuleke naye egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. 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 Ngizocela umfundisi ucele eze ngaphambili azokhuleka sisavala inkonzo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Menzi wezinto ezinkulu, usomandla, inqaba yethu, nethemba lethu, nesihlangu sethu, yena osilwela izimpi zethu, umnakekeli wethu imihla namalanga, yena ongaphumi ukuba unyawo lethu lushelele, umnakekeli wethu. Baba, siyabonga, khulume kahle kithi, sithi mana njalo moya ongcwele, mana njalo inqaba yethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. uNkulunkulu anibusise bazalwane egameni likaJesu. Amen.